Ah, sanibonani bafethu, igama lami nguSiphosethu kwaNdlovu. Ah, ngilapha kuSiphosethu Ndlovu TV. Bengifisa ukunikeza i-update njengoba benguwumuntu oke wacela ama-donation ngenxa yokuthi bengingakwazi ukurejista because of isikweletu ebenginaso laphaya esikoleni. So-ke abantu wena banikelile bafethu, ngisacela ukuqala ngibonge nje kakhulu kubona bonke umuntu olule isandla. Ngithi nje izandla zedlula ikhanda, uNkulunkulu ababusise, abakhumbule, andise lapho abathethe khona. So-ke banikelile-ke abantu wena, kodwa imali igcine ibhalanse laphaya ku-1.8. Ngabe after lokho wena ngabe ngiyahamba kena ngohlanganisa, ngihlanganisela ukuthi ekugcineni kugcine kuhlangene. Luckily ngahlanganisa kwagcina kuhlangene. Njengamanje sengibuyele back-ke esikoleni bafethu, ngiyafunda futhi I'm doing my masters currently, ngise-UKZN bafethu. Bengithi nje angilethe nje lezi ndaba ezincane ukuthi ewe kugcine kulungile bafethu. Ngiyabonga, ningithande njalo, nami ngizonithanda, and I promise to do big things for nina bafethu. Ngiyabonga mina.